Kumagumba manomhlaba sizandla ezinhle indlela ekhulumayo umntwana ohamba namakhehla sanibonani. Namhlanje ngicela ukukhuluma nalabo abazibambezelayo. Ngisacela nje ukukhuluma nalabo abazibambezelayo ke namhlanje. Ngoba phela bakhona abazibambezelayo abantwana bamakhosi kodwa bona bayabona bayaziba futhi ukuthi bayabambezela but bayazibambezela. Ngisacela ukukhuluma nalabo bantu ke namhlanje. Nizibambezelelani uma ngabe ukuzibambezela kuningi. Uma ngabe uthola ukuthi uyatshelwa ukuthi le ndoda le ohleli nayo isigila mkhuba. Uyibambezelelani? Ubambezelelani uhleli kule ndoda uhleli kuyona ulokhu uthi ngiyamthanda kodwa uyena okubambezelayo kule ndlela oyihambayo. Uyibambezelelani uhlala nonkosikazi noma nomuntu wesifazane okubambezelayo okubambezelayo nje empilweni yakho uthola ukuthi awusayihambi indlela yakho yakamoya ngenxa yakhe. Uyamonitorwa yonke into oyenzayo yakumonitha ukuthi uhambile wabuya ngasikhatsini wabuya nini indaba yakho yakamoya ukwazi nokuyenza kahle ngoba yini ngoba ugadiwe. Uhlaleleni wenzelani leyo nto leyo uyenzelani leyo nto leyo ukuthi uyibambezele. Why ungayenzi into yakho uqinisa ikhanda uwenze lento yakho uwenze umsebenzi wakho wakamoya ngendlela ofanele uyenze ngayo. Why ungenzi izinto zakho zakamoya ngendlela ofuneke wenze ngayo uyekele ukunaka izinto eziningi because lezi zinto lezi eziningi abakubonisa zona ukuthi lo muntu wakho uyena uyakubambezela lo muntu wakho thina silindele ukuthi sithi akube yibona ke akube yiwona amakhosi amsusayo kumina akube yiwona amakhosi amhambisayo but yakhe impilo imile. Impilo yona yamakhosi imile ngoba wena ohluleka ukuthatha ithuba lokuthi uyimele nesibindi sokuthi mawuhambe le ndlela. Uyazi ukuthi bakhona abantu besilisa okuthola ukuthi abayi understand lento kuyona. Okay ushade naye angayi understand lento lo msebenzi wakamoya angayi understand ngempela ngoba thothi nizwane naye engazi ukuthi unamakhosi. Kodwa uthola ukuthi akakusupport but uyithulele nje qhubeke nendlela ungcono mhlawumbe naloyo uyayihambela indlela yakho akanankinga akananjani kodwa uhlaleleni kumuntu owazi kahle ukuthi uyakubamba makufanele uye emanzini uyakutshela lokhu nalokhu unentombi la intombi yakho le itshela ukuthi lezi zinto lezi azikho lezi zinto lezi zinjani njani unawe uyamlalela uyekela indaba yamakhosi ngenxa yentombi noma ngeboyfriend. Uneyingane ekhaya ingane zikutshela ukuthi lo msangano lo wenzayo yini siyibambezelelani bakithi. Why siyibambezela thina bantwana bamakhosi? Why singafuni ukuba si break lama chains lawa asibambileyo because sinama chains sinawo sibambekile ngendlela ukuthi umoya oyingcwele akasakwazi nokusebenza ngathi sibambekile ngalendlela ukuthi la ekhaya kuphele kunempi kunomsindo siyabambeka umoya oyingcwele ukhona ukuhlala endaweni enomsindo ubambekile ngoba le boyfriend yakho le iyona le obona ukuthi kwenzela yonke into manje kufanele usacrifice ke manje ukuthi wena ungabisayenza indaba yakhe yamakhosi ungabisalalela ungabisalandela ungabisalalela isithunywa sakho ngenxa yokuthi lo muntu lo ophila naye ukushayela imithetho. Sikwenzelani lokho? Sikwenzelani ngempela? Sikhala ezinye isikhathi sike sikhale ngabantu sithi abantu bayasiganga sije abantu benza lokhu nalokhu imoya yobumnyama wara imningi cause imningi imoya yobumnyama esihlaselayo. Why singaboni ukuthi kwayona lo moya ohleli nawo okubambayo ukuthi mawungaphumeleli mawungaqhubeki nendlela yakho ngoba phela uma ngabe kuukuthi wena mntwana wamakhosi udecide ukuthi mawulalela umnyeni wakho udecide ukuthi mawulalele uwife wakho udecide ukuthi mawulalela uboyfriend noma ugirlfriend udecide ukulalela izingane zakho zikutshela ngalento ziyibiza ngolento ziyibiza ngomsangano usho ukuthi wena amathonga akho awahlali alinde wena uzuka ukhona ukuphuma lapho uhleli khona. Usho ukuthi thina amakhosi amawalinda ulinde wena. Usho ukuthi wonke umuntu akame laba babalekile empilweni yakho laba bakulethela impumelelo laba bakulethela izinto ezinhle yibona okufuneke bami bese kuthi lo ngoba uyambona la phambi kwakho ngokwenyama uchazwa ile nyama oyibonayo iphambi kwakho bese uthi mina ngizolalela lenyama. Kodwa mawulele ebusuku lento iyakushaya ngoba uyabona ukuthi hayi lo muntu akafuneki la.
Sikwenzelani lokho? Sikwenzelani? Ekugcineni siyakhala sithi amakhosi asibambezela, amakhosi awasenzeli kahle, amakhosi asincisha imali, amakhosi kuthiwa uma unomlomoya uba nomuntu onemali, uba umuntu onemali, uba umuntu. Hey, ayikho indlela enqamlelayo. Uma ngabe kuwukuthi kufuneka noma amakhosi awamfuni lo muntu ozwana naye, uma ngabe ngamfuni lo muntu ozwana naye, uma ngabe mbona ukuthi lo muntu ozwana naye uyasibambezela, uyababambezela bona abamfuni vele. Futhi nangezinto ezithile, ezinye izinto ke abantwana bamakhosi banalo lelo bhadi lelo lokuthi badibane nabantu abagangile besilisa abashade nabo, nabantu besifazane abagangile abashada nabo, bese kuwukuthi ke lo muntu wesilisa uzolokhu ephakama phezu kwempilo yakho, aphakama. Wena ngaleso sikhathi ushona phansi, bayakhala ama-spirit guides akho, adinga ukuthi wena akhulume nawe, awakwazi ukukhuluma nawe ngoba wena awuboni, ngathi uvalwe uthando, uvalwe ukuthi isikhathi sami, uvalwe izinto ey'ningi ezikubophezelile. Mina ngike ngithi bantwana bamathongo, uma ngabe ubona ukuthi la uhleli khona akuhlelekile kahle, uma ngabe ubona ukuthi lo muntu ozwana naye ukubambezela ngempilo ngokuthi akuvimbe ey'ntweni ey'funwa amakhosi, uma ubona ukuthi leli khaya ophila kulo, leli khaya, ngisho phela bakhona nababambezelwa umama nobaba nomndeni abahleli phakathi kwawo, uthola ukuthi uyabacindezela, bacindezeleke ngenxa yokuthi abayifuni lento akayenzayo, abayithandi la ekhaya. Yikho la ekhaya thina sihamba kanje, la ekhaya thina sihamba kanje, la ekhaya thina sihamba kanje. Kuyoze kube ninike mntana amathonga, mntana amakhosi, mntana oyenzuza spirit, uhleli umoya oyingcwele ukufuna, ngoba uyakufuna umoya oyingcwele. Kuyoba nini uhleli lapho-ke la uhleli khona, ngoba isikhathi siyahamba. Laba bantu laba bayoloku behleli benjalo, angeke baze bashintshe. Into ezosuke yenzeke, kuzosuke wena ozogcina usafara la, ngoba azothi mayisethukuthela amakhosi esemkhipha lo muntu wakho ephume ehamba, usale uhlupheka ngoba ububheke yena ukuthi hayi mama iyangondla, maybe ungenza. Kodwa ngesinye isikhathi lo nkosikazi lo mbhekile, othi wena uyazibambezela ngaye, othi wena uyabona ukuthi hayi kona lo nkosikazi cha akavumi le ndlela yami, kona ngiyambona ukuthi uyangibambezela, kodwa uyahlala uyabekezela ngoba ufuna ukuthi wena ubekezele. Indlela yakho kizoba nini? Ulo nkosikazi lo bazomenza ukuthi akaphuma ahamba phele. Uyothi mayehamba-ke uyowenze njani ngaleso sikhathi, ngoba amakhosi azogcina decide wona. Ngeke azahluleke, ngeke azavuma ukuhlulwa uwe mntwana wabo, ngeke azavuma, azokwenzela. Ayothi futhi noma esekwenzelile ukuthi amxoshe, wena uzobe umfuna ugijima, ufuna izinto ezokumlekelela. Hayi ngifuna ukuya kubaba ubasibanibani noma umama usibanibani okuthiwa unomuthi wentando noma unomuthi wani wokuthi ambuyise. Awuboni nokubona ukuthi usexoshiwe-ke manje? Awusaboni nokuthi bamkhiphile bathi akaphume kuwe ngoba uyakubambezela? Awukuboni nalokho? Sizobona nini? Kulate into engizoyisho, kulate. Abantu ababheke wena bafuna ukuthi ubasebenzele ngendlela, bafuna ukuthi ubalungisele. Kuyafana mntanethu, noma ungathi awubalungiseli, akukho ukuphumula kuwe. Uma ngathi sithi-ke cha goloza-ke, uthi hayi ngiyagoloza mina, angeke nje ngize ngibayenzele lezi zinto abayifunayo, ngizohlala. Uyibambezela wena ngoba angeke uye ndawo, bayayifuna into yabo, bayifuna ukuthi uyenze manje. Futhi angiphathi mase befikile qathatha sekukuthi bafuna ukwenza umsebenzi wabo. Musa ukuzibambezela. Ubanjwe yini? Usaba ini? Usababa? Ubani lo msabayo ngaphandle kaNkulunkulu? Ngoba phela lo msebenzi kaNkulunkulu, ubani lo msabayo? Ngoba phela ukhona lo muntu omsabayo ukuthi eish mangabe ngiqala le ndlela yami uzobona usibanibani ukuthi sekukuthi nokuthi bese yathini. Indlela yakho wedwa, bambelele endleleni yakho, zibambelele endleleni yakho. Musa ukuthatha ezinye izinto, musa ukuvuma ngawe, musa ukuvumela izinto zikubambezela. Musa nje ukuvumela ukuthi yazi yini, namhlanje nje ngivuke nalokho ngoba izinto eziningi ayabonisa amakhosi ukuthi abantu abaningi banamakhosi but babanjwe izinto ezithile ababambelele kuzo. Kepha mase siyisusile lezi zinto, ababoni nokuthi isuswe yithi, bacabanga ukuthi isuswe into ezithile, bagijima bafuna usizo. Yekela ukufuna usizo. Uhambile akahambe, bamhambisile. Thatha isinqumo namhlanje ukuthi wenze njani ngamakhosi. Thatha isinqumo ukuthi uyayihamba indlela yakho noma uyihambi. Thatha isinqumo futhi mawungayihamba una choice. Kahle unayo choice. Thatha indlela yakho makhosi.